Ngiyacela baba. Baba, egameni lomphelo wethu Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, ushilo ezwini lakho ukuthi onendodana onobufakazi. Bayabonakala Nkosi ungenile kubona, ngoba ushilo uthe umile emnyango uyangqongqotha, ozwayo avule uzongena uhlale naye udle naye. Siyabonga Nkosi ukuthi sizwe lokho abakudla nawe laba abakuvumelile wangena. Sizwe lokhu kubufakazi obuyisimangaliso ngale ndlela. Siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho besilifunda ngesonto elidlule. Izwi lakho Nkosi owaliprofetha sisanda ukuqala umsebenzi ukuthi uma abantu bakho bezithoba bakhuleke bafuna ubuso bakho uyophendula usekhaya ezulwini. Washo wathi le ndawo ingcwelisile ubeka igama lakho kuyona. Yonke imikhuleko eyenziwa la wathi uzoyiphendula. Siyakubona kuyenzeka. Basinda bengena ngegate abanye, basinda be-attend iy'nkonzo abanye, kungenxa yokuthi wenza izwi lakho. Ushilo kuJeremiah wathi izwi lakho uyalilinda ukuba likwenze lokho olithume khona. Siyabonga-ke Nkosi, sisaqhubeka nenkonzo, siyacela usigcine usilondoloze, usiphe indlebe yokuzwa silalele uJesu Kristu inkosi. Amen. Sacela ukudedela umama uPriscilla ngaphambili.